ngikhethe inkosi enkulu yasebuhlena unyazi lwezulu. Amen. Siyabonga kakhulu kuba bomshumayeli nomfowethu ngokusipha amazwi. Angazi-ke ithi kodwa le nsizwa oqeda ukukhuluma ithe isigula. Yabona nalo eyamlanda emzini womuntu. Uma ngenzeka kugule mina nawe kobo ubani oyobona. Ithi ayikho into enhle njengokuthi uma ufika ekhaya ubaba wakhe ajabule ngawe. Abazali bakho bajabule ngawe. Njengoba kuzokwenzeka nje mhlawumbe abanye bethu sithela uthuba lokugoduka ngaleli phasi kuzojatshulwa yini? Kuzojatshulwa yini ngami nawe? Uyazi izolo kade ngincwatshwa lo mfana wakwamchunu. Uyazi abantu abaningi bakhala isililo ngaye ngezinto ezinhle azenzile. Yebo ke emhlabeni alekiso ke ngenasithi, kodwa iningi liveza ukuthi emhlabeni ubenza kahle. Uma ngingafica mina nawe kothi wani? Njengoba singahleli ngenkani la emhlabeni, nami kungenzeka nje ngingafika eBria ngife, nawe kungenzeka la uyakhona ungafika ufe. Kothi wani? Ngoba iyona nkinga manje sibhekene nayo le esele emhlabeni. Okunye sesikuzamile, okusele ithuna. Kungabe ithuna lizosivuma yini noma lizosiphika uma kufika umhla ukuphela? Ithuba lele siliphiwe uThixo. Yabona le thuba abantu bayadlala ngalo, sizolikhalela. Leli thuba uNkulunkulu asiphe lona sizolikhalela, futhi labantu esigibela nabo ezitimeleni bayoba nesililo esinganqamuki ngaleli thuba. Alikho izulu eliyongenwa umuntu kubazali bakhe eneqhashazi. Ngisho ngakholwa, ngisho ngalandela ushembe lesikhuluma ngaye sithi uNkulunkulu ngingaze ngikhohlwe. Ngomhla ka-24 sizobe sigcwele i-ICC, kuzobe kumhlophe ithembu. Unyazi libizwe khona, ngicabanga ukuthi isonto lona leli siyowasha imnazaletha nje ibe mihle. Ngomhla ka-24 sobe sigcwele i-ICC, kungenwa ngemali nje, siyongena mahhala. Mshemba akavumi nje sikhokhe, siyongena mahhala. Sihlale kulesi ihlale ekuthiwa ezama-VIP, sobe sikholoze khona ney'cholo zethu. Uthi ushembe abangaze. Mina uyabona la emhlabeni sizofa, siyabophana thina, sifaka nozankosi sisenganeni okwethuni ukuze makufika umhla uphela. Ngenye imini kuthiwa kwafika intombazane yazoma ngale nkosini uthi ngisifile. Ithi le ntombazane baba mina ngize ngadlula emhlabeni ngingayizwanga indaba yakho. Uthi ushembe ithi bihlale, uthi ushembe ngeke wena. Emlazi indaba kaShembe ixoxwa day and night, ixoxwa ngoShembe. Ubuhamba phi wena la ungezwa khona? La kuthina sifaka nozankosi sisenganeni okwethuna. Alikho izulu eliyongenwa umuntu abazali bakhe bekhalile ngaye engakaze ayisule lezoyikembezi. Ngiyakutshela namhlanje, njengoba sinenkonzo kamina nje uthi ngeke mina ngincengeni, ungakwazi ngisho ukuya kwihlo. Maya kusolo uyashikile udikile uhambe utshela abazali bakho ukuthi wena uzohamba ngoba namhlanje baya ngawe etoilet, uyobona mhla ufile impethu lentuthani yokudla uphile ethuneni. Ithi inkosi yamaNazaretha abantu bacabanga ukuthi uShembe umuntu. Ithi mhla uJoshua edlulile kudlula uMose simnikeza ubhoko, sithi akahola abantwana bakwa-Israyeli, samnikeza umyalo uJoshua, sathi Joshua kunezo nizofika kulo nihlale. Mani ifika kulelezo uJoshua uzusize ngento eyodwa, ungaqonywa yintombi zakuleli yazwe. Ithi inkosi yamaNazaretha uJoshua izwi lethu waledelela. Sabe sesimjezisa thina boShembe, wathi mayengene ethuneni bemgqiba abantu. Sabe sesithatha impethu nentuthane yamudla uJoshua ethuneni ephila ngoba wadelela izwi likaShembe. Namanje la kuthina kunabantu abadelela izwi likaShembe, athi umuntu mina kangikhonzi waShembe. Namanje abanye bethu sivuka kumakhosikazi abantu. Kodwa uthini uShembe? Uthi ungayibheki nokuyibheka intombi esigana omunye umuntu. Kodwa
badelela izwi lakhe bathini bathi asikhonzi kwaShembe sizobona ethuneni sizobona ethuneni alikho ishinge lake lahlula uShembe abekiwe maningi naba nokhotho kuthiwa bake bamzama baningi bamzama baningi bamthatha ushansi kodwa akekho wake wawina nawe ngeke uwine angiphathi ke wena ubala ngeke uzuwina njengale bawe siyakulela iphasika wonke umuntu nongenamali ngoba lento idinga umphefumulo wembuzi nongenamali akahambe kuleli iphasika afika ahlanganisa abazali bakhe athi bazali bami ngonile emhlabeni ngizozendlala phambi kwenu njengomntwana wenu ngicela ningibuyisele kubeni ingane mabebuza abazali bakho mntana mwenzeni uthi la ngihamba khona ngihamba nabantu abakhonza uShembe bayaseluleka bathi uma singaficwa ukufa singabuyisene nani izulu lethu limnyama ngizoxolisa abazali bami ngenyembezi ayikhala ngapi akuphelele la ngisaphindele eThekwini ngiyozama imali yokuthi ngibuye nomphefumulo wesilwane ekuyiwona ngizoxolisa ngawo kini ngize ngixolise nakwabalele phansi kothuli lomhlaba kubazali bethu abazoba nenhlanhla kuleli phasika kube nezingane zabo noma izingane zoyise emkhulu babo ezizocela behlika noShembe ngade 10 ngade siqhuba sambe nonyazi amen kubazali bethu abazoba nenhlanhla ukuthi ngaleli phasika izingane zabo zizocelwa ake bangenzi iphutha lokuvumela ukuthatha inkomo zamabheka bengayilungisile indaba ukuthi lezi izingane zizocelwa bayixosha ngoba into emnandi njengendoda ibona siyijabula iphululane nesisu ithi awunamhlanje ingane yami izolotsholo yebo izolotsholo uthini ngaleli phutha walenza mhla uthola ukuthi imithi noma mhla uthola ukuthi yonakele wayixosha ngithi awukazi uyibuyisele ekhaya enye indoda wakwenzeka lolu sizi yathi sizolotshona ingane yayo yakhohlwa ukuthi ingane yayo yayixosha yathi uyobuya mhla kubuya inkomo mayisifikile le ngane sibuye nabakhongi bayo isizotshela ubaba babo laba bantu uyibona babengiphambanise nawe sebelivumile iphutha labo umfana wakho uthi uyeza baba uzolungisa indaba yami la ekhaya yasuka indoda yathatha ingane yayibeka egcekeni kanti ngesikhathi ixosha abalelo ukuthi nomhlaba babhalile ukuthi lo mntwana akasekho kulamatheko yahamba lento yenzeka bafika laba bantu yacelwa le ntombazane yalotsholo ithe iqeda nje kulotsholo bephuma bakhona waphela usuku lokuqala lesibili kwalesithathu yadlula le ngane emhlabeni uma idlula emhlabeni lo ngoba ingqondo kuyena iseyinkomeni akalazi iphutha lenzile wasola bomndeni wakhe ukuthi bona bammonazelayo ngengane yakhe ngoba isilotsholo wayesethatha isagila wasigamanxisa emahlombe wahamba wathi uyozwa abantu ababonayo ukuthi kwenzeka kanjani ingane yakhe ingene neyinkomo kuyabe sekuphela insuku ezimbili ezintathu iyadlula emhlabeni ufika lobonayo ngenhlanhla waya kumuntu ophilile hayi lezi zamagolide namathathu izangoma ongazi umsangano yakhe hayi lezi eyishiya iy'godlo ziyofesa lezi eyibonayo hayi lezi ezikutshela ukuthi unyoka uyathakatha aphuma nomngakho imsangano nyawo sezokuthakatha manje ngoba nawe usuganwele mbebhedla yakho ola lo ngibengakubulali khona abafana abadunelwayo la emakhaya khona nje idimdim zabafana abasebabadala bayadimzela nje emakhaya hambe yohlola nawe ndedwa ibuyisa ngoma eseyintombazane awungitshele nje ngathi idlozi lonakala ngokuthi ingane ekhaya yonakele sengasuka intombazane yonakele nje ekhaya engakaze kugezwe namuzi kuthiwa inedlozi elihleli kuyo kunedlozi elihlele entombazaneni eyonakela umntombi yaze yazala yazalela ekhaya sekunedlozi efuna elihlele kuyo kuze kuyohlolwa kuyo niyadimzela mina uthi lo muntu ombonelayo cha ungazi unuka abantu bomhlaba uzunuka umndeni wakho umntwana wakho akabulawanga abantu ubulawe yithonga lakho uthi omunye hawu ithonga lami lingambulala kanjani umntwana eselethe inkomo uthi lo omunye cha imbulale ngoba wena lo mntwana wamxosha phakathi komuzi kayihlo namhla isebuya awuzange ubabikele lo ihlono ihlo omkhulu ukuthi lo mntwana usuyambuyisela bambulala ngoba bayitshela ukuthi ungene ngentando yakhe kuleli khaya sasila kwa
la kwa sasuka la eBria ngo-6 emzini wakaNkomo abangapha ehlokozo ophepheni la kwa sayifica inkinga enjalo intombazane yayixabane noyise ngendaba yamanzi emvula ukuthi amanzi emvula ayenana izokwenzani kangazi kodwa yakwafika umakhelwane wacela amabhakede amanzi ngo-25 liter wawuthatha le ntombazane ngokunganaki wathi wanikeza lo mama hayi kwakuthethe kunempume kuyise kodwa uthatha amanzi emvula wanikeza abantu ngaphandle kokuxoxisana wamxosha ngoba uyise uyaphuza wahlala lo mama wathi hayi mntanami ngeke kulunge uhlale ngaphandle ngoba uyamazi uyise ukuthi uyaphuza thenga obhiya abawu-6 nebhodlela ubuye uze kuyihlo uzoxolisa nebala lengane yawathenga u-6 khoti nebhodlela lesminof yafika yaguqa kubabona yathi baba ngizoxolisa wamukela lolo tshwala umtshele nje indoda ethengwa ngotshwala yathengela ngebhodlela lobhiya abawu-6 yavumela ingane yangena yathi ifile ekhaya kwangathi izosathane ezibi izinto eyizenza kanti ishawa yithonga lala ekhaya ukuthi ibuye ngezwi likabani ngoba uyise wayixosha ingakho uShembe efundisa abazali bethu ethi noma umntwana ngona kanjani ungalikhuluma igama eliyisiqalekiso ngoba liyahlala kulo ubona namanje sisebenza into engenampumelelo nje sisashawa amagama eyiqalekise esaphuma nawe emakhaya kuyoze kuba abazali bethu ngaleli phasika sixoxelana lezi zinto ukuthi masifike emakhaya sihlale phansi labazali bethu sibacele la sone khona nabo la besibeke khona usisi baba la samba khona itimeleni samba nolunye uhlobo labantu elingakhulumi ngezulu elikhuluma ngekhaya mina la ekhaya ngino 1 no 2 no 3 no 4 engwenzile baba ngizocela intethelelo mama ngizocela intethelelo ukuze sizokwazi sisebenza into eneyithele Shembe wasebuhleni ufika la sefika khona abanye bethu bayaqhubeka sicela ngomsa wakho nangothando lwakho uhambe nathi endleleni zonke sawahamba kuzo inkosi unyazi lwezulu lusibusise lusandisele imihla uphila sonke amen